Umndeni kaNdunankulu wesizwe samaZulu iNkosi Mangosuthu Buthelezi usuphumele obala ngokubambezeleka kokuphuma esibhedlela kaShenge. Indodakazi yakhe umntwana uphumzile ethi ubudedengu obenzeke esibhedlela uholele ekutheni athole izibazi zokusha emva kokufakelwa ibhodlela lamanzi afudumezayo. Ngesonto eledlule umndeni wakhipha istatimende ubonga izakhamuzi zakuleli ngokukhulekela embabazane emahaqa nokuyifisela ukululama kanye nokugubha usuku lokuzalwa esibhedlela. Wabusuthembisa ukuthi uzophuma eqaleni kwaleli sonto. Umntwana uphumzile ekhuluma emcimbini ukuvulwa kwezindlu ezakhiwe egameni lokuhlonipha iqhaza likamntwana kaphinda angene emfolozi. Uthe njengoba bewumndeni onokuthula ngeke basithathele izinyathelo zomthetho esibhedlela ngesenzo sabahlengikazi. Bamfakile i-hot box lembhedini ngoba kubanda lapha i-ICU ababembeke khona washaka engalweni. Leso silonda-ke sesiyinkinga-ke esisanakekelwayo ukuthi-ke sizohamba sigcine ngoba siyazi uba une-sugar diabetes iy'londa zifuneki. Ade siyaphuza kuphela nomgcino onqunywa isithi esile kakhulu umlenze, kodwa-ke siyamthemba uNkulunkulu ukuthi angaphuma noma nini uma lesilonda sesilawulekile ngoba besinayo ngesonto ejabule waze washo imoto uyambonga uNkulunkulu waphakamisa nesandla ukuthi ngiyambonga uNkulunkulu mntanami ngoba uNkulunkulu okwazi ukuthi amenze ukuthi alulame ngoba wayengeke ngagula ukuthini kwakuyinto nje infection ezwa ngisho umuntu eyihudi yokuthi kwehlisa iy'nhlungu la emgogodleni bayazi abasebenzi bey'bhedlela ukuthi lowo mjovo uzenzeka noma kubani wathola ukuthi lo wakushintsha-ke ko-complicate-ke kodwa nje uNkulunkulu emuhle uzojabha izitha besibuhlungu izinto ebey'bhala ko-social media ukuthi uma nje ngemishini kuthiwa sekubona ngokusa